a wife ngoba indoda yami izicabanga ukuthatha omunye wakithi. And ngiyacabanga ukuthi uma ngingathiwa bengikade nguhlupho nomuntu owenza izinto ezibheke eceleni ubengekafisa uMthombeni ukuthatha umuntu wakaKhumalo ngoba i-experience abezobe nawo ngabantu bakaKhumalo bezobe ngekho right. Ngiyanibonga mamKhumalo. Uyahlonipha uMaKhumalo. Uyasebenza uMaKhumalo. Omunye wabantu besifazane abarish. Ucela uMaKhumalo incane kakhulu into enziwe mina la ningaze ngicabanga mhlambe khona into engiyenzile. Nalesi into engigqokile ngizanyo uyena. Ngiyakhongozela meholile uMaKhumalo. Akusho ukuthi lokho imali yami ayikho. No ngineyami. But she knows ukuthi she will be selfish abe nale mali. Angenzi ingilekelele le mali. uMthombeni loves his wives. uMthombeni uzokutshela ukuthi mashobane if kumele ungibalance somewhere but angibalance because abafazi bami. Thank you so much baba. Thank you so much mamKhumalo. Ngiyabonga kakhulu nina besini. To my beautiful wife. Ngiyabonga. Mangibonge wena ngiwabonge wonke amantungwa. So ngiyajabula. I'm feeling good. But engifuna ukusho fanele ayeke ukuprioritize abantu abangamdingi because they have proven to me ukuthi when it comes to her she's not important. But mina I'm a non-entity mina. Nginebethol. Ngifana nengcanga nje. Ingcanga ke inja. Umgodoyi. Ichalaga. So I will condone mina saving them from now onwards. Ungabenzeli lutho. Don't serve them. Kahle in serving them I'm serving you. I know. So umuthi I must stop doing that I will. Ngoba kusho wena ngoba mina ngibekwe wena la ngikhona so ngifela wena. Siyabonga mashoba.